Bakithi angibinde nginibingelele. Ngicela ukubuza ukuthi kwakwenzeka yini umuntu athi engaphumelelanga lokho enithi ukufeyila ngolimo lwemvama lesingisi esingesisona sethu adlulisele ebangeni elilandelayo. Ohlulekile kulo mzwiliswano kuyenzeka yini ukuthi adluliselwe emzwilisano nolandelayo? Uma kunjalo omuntu uyalingana nomfishane. Yini abantu bakithi benza izinto bangabe besafuna ukubizwa ngamagama lezi izinto abayizo nezinto abazenzile? Kubangwa yini lokho? Njalo mawukhuluma, no, you have to mind your language. No, abantu fanele bafunda ukusihlonipha bangasibizi ngeyifebe. Awukwazi ukuthi ungafika wenza ubufebe bese ubizwa ngomfundisi. Kanti yini isifebe? Umfundisi. Uma ungafuna ukuba isifebe musu ukwenza into zobufebe. Lento isitshela ukuthi omuntu uyalingana nomfishane. Okwesithathu ngakhuluma ngesilinganiso, angibuye kuso. Siyini isilinganiso nesiphetho sayo yonke lento uma ngabe owenza kahle efana nowenza kabi? Uma ngabe ibhungu leyintombi khona enjalo, ayikho into enjalo. Khona izinto umuntu okufanele ufunde ukuyigwema nokufanele ufunde ukuqhela kuzo, ngakho ukuthi awufuni ukugcina ubizwe ngazo. Ekusukulana le ndoda ikumithise bese emva kwalokho uzolinde ethi ube yitshitshi uyiqhasha wena. Uma sekubizwa lelo gama kuthiwa ufuka hlokwane angilithandi lelo lakho leyabhuti yazi nje ubhabhari khona obuqaba abahlonipha abantu besifazane kuhlonishwa abane ehlonishelwane. Ubani iqhasha? uJesu. Ubani isifebe? Sathane. Njalo makufanele kukhulunywe shona seyithanga mina. Abantu bafuna ukukhuluma kubibiyelwe. Lento ezobanga ukuthi abantu abethu bakhule beyilezi phukuphuku ezihlakaniphile. No, msana usibiza ngeyifebe guys. No, abantu efazi nasibahlonipheni guys esingababizi ngeyifebe singasebenzisi lamagama athe uma ngabe umuntu ehamba ngaleyo ndlela ubizwa ngani? Ningamatshitshi nina, woman is always right. Uma ngabe uyindoda umshashado ngekhanda endala indoda ungaganiwe uyimpohlo. Fica umtelwa msana usibiza ngeyimpohlo. Hayi msana usithatha kanjela asihlonipheki thina kodwa mangibiwa simba sonke uma sekwenza lalela. Uma ungafuni ukuba impohlo thatha inkosikazi uganwe. Igeze lenhlambi kususelele igama lompohlo. Safika einkomeni isibizwa ngemnqolo ufika udidiza into ezinqaba. Ubizwa leli gama lobunqolo wawulisebenzela lisuke kuwe. Hayi uvela usuke nje kuthiwa usumnqolo. Ngoba ikhona eyalusazi yaqeda imnqolo ngoba ingalisebenzeli leli gama liyasuswa leli gama lobunqolo. Uphinde ulivike ukuthi lingahlali kuwe. Phuma nje yolusa. Sebuqala lobunqolo obuqelile. Ikhona ke leya utholithi wakhona kulusiwe ayivimbi inkomo ayenzi lutho inkomo ingene emasimini ifanele sishaywe sonke ila esasushaya khona kumnqolo. Masibuye koshaya sibuye siuhlalele siudikadike siudedebule suhulu ukuqe siushaye. Ngilapha ke kutheni uma ngabe uyisela webinto zabantu isela. Ingane amaphara niyawabiza kalula nje nani nabo dadwethu. Ya amaphara. Uma sekufanele kubizwe isifebe yini kubenzima? Umuntu ubenzelana ubufebe bayengafuni ukuba isifebe. Bangabe umuntu engafuni ungenwa isifo uyayagome. Umuntu bayengafuni ukuba abalwe nabantu abakuleyo ndawo akayikhona. Mawungafuni ukuba sesixukwini, ungafuni ukubizwa kuthiwe laba lo yamshungu akuye esixukwini. Uma usesixukwini uzothiwa lo yamshungu. Yini lele banzima njalo makukhulunywa? No, awuhlongaye ukuthi ulimi lakhe lobhuti alisokiwe and mina angimthandi ngoba lobhuti ubhabhali kayi. Nalezi ngane enizikhulisayo zikhuliseni nitshela ukuthi omde nomfishane kuyalingana. Isilima sinamapasi amabili sihlakaniphile nje. Nisitshele futhi ukuthi nonemali nongenamali bayefana. Into eyodwa le. Niphinde nitshele ubusika nehlobo kuyinto eyodwa. Nibuye litshela ukuthi umkhithiko nombayiyala
namanzi into eyodwa le bantu njalo abantu lento ngiyinake lento hayi masikhuluma mfowethu asikhulumele isikhatha amagama ethu ngoba manje lana asilingani yini inhlonipho ngabuza uhlonishwelwana umuntu iphiliswa yini inhlonipho yini elondoloza inhlonipho ngabuza phambilini kule mbuso yaphambili ngabuza manje njalo makufanele ukhulunywe kwakheka umuntu hayi bese kuba nayo lento ukuthi nalabantu abahlabekayo umuntu aphile nje ukuhlabeka njalo uhlale ehlabeka njalo hayi bafowethu lo ngisana ukusibiza ngefe yini ekuhlabayo uyilani ngamjoji ngani umthakathi phela imbangela yayibanga ukuthi umthakathi ajojwe ingoba lalithi igama emzini wasekutheni noma endaweni yasekutheni kuyathakathwa ngoba abantu ba umphakathi umndeni umphakathi ikhaya lakho umphakathi wakhe ikhaya yanikezelwa manje ke inini la umthakathi ayojojwa khona simjoja nini umthakathi noma kufanele uScarlett azacakule emcakulo omunye kanye nengwazi kube ima la khona kujojwe useceleni inini ingane zethu uma sikhulisela phansi kwamanyalo okubibiyela zizokhula zibe ngabantu bani akhula ngisabi ugqoka isicathulo lesisodwa namhlanje ngisasaba yize umzali esaba yedwa kodwa ngisasaba namanje ugqoka isicathulo lesisodwa ngakhula ngisaba ukushaywa ngothi ngoba lalithi igama uzokonda namhlanje zange ngishaywe ngothi wayithi ngisho umunye imali la kushaya uthatha ipipi alishaye phansi ngoba ngangisaba ukonda umuntu ozokhula aphile ngenalivalo umuntu ophila impilo engenasilinganiso namkhawulo abantu benza zonke into ezidakwe lento ezihlanyayo baqede bayibize ngamaphutha abantu bazaliswa ingane abantu bazali ingane bayibize ngamaphutha ngoba baphile emhlabeni wokufathuza emhlabeni wamaphupho emhlabeni nje toilet la umuntu aphilela khona imicabango kuphela ineni labantu abazokwazi konke engenziwa kukhona umuntu okuthiwa linyonga bangabe nje umuntu mhlambe omunye ukazale nje ilinyonga isikakhulu uyoyichaza indaba abantu usuke wenze njalo azazalwe inyonga athi umuntu ukusengwa inkomo mhlambe igxube bamba ithunga ngokuncane awumlenze ululeka imnyathele mhlambe imqhumse phezulu lenyongeni mayihamba khenyeze bese kuthiwa lo muntu uyilinyonga igama lakhe lalimethuki bese siba nesinqeqe umuntu owaphuka umlenze yokwenza amanyala ngabe ngabe wayokwebe yokwenzana noma dutshula umlenze eyokwenza into ekungcola kuthiwa sinqeqe leso bese bakhona umuntu okuthiwa linyonga manje umbuzo wami uthi ke uma ngabe uqashwa emaphoyiseni uyini wena bengifuna ukubuza nje kule yesifebe neqhasha ngoba yiyo lehlala ibanga njalo noma hosha mawudayisa umzimba mahosha ubani umfundisi mahosha ubani Maria uma kaJesu ubani ubahosha kanti kusafanele la abantu bake basitshela ukuthi lo muntu oyilento ubizwa ngani ngoba ngiyafuna ukuyithola lenhlonipho ezinhlabathi lenhlonipho nje hamba isebenza nje hambe yakhe izindla kamathoyilethi ukuthi yipi lenhlonipho okwesibili abadinini labazofunda khona abantu abethu ukuthi hey ngabona mina kuba kusibanibani noma kumama usibanibani wenza into ethile endaweni waba umhlolo ngikusaba kabi ukwenza leyo nto ngeke abantu bafunde bese qhamuka abantu sebezokhuluma ifish siyabafundisa amadodana ethu namadoda nibafundisa ini uma ngabe umuntu omde nomfishane belikani uma ngabe umfula kulwandle nibafundisa ini ayikho leyo khuluma iqiniso kanamanga siyathokoza